ubaba ezongifihla namhlanje ubaba Erick Mtshali. He was a walking political encyclopedia. Sonke nje ngalusha nabantu abasha la eClermont namaphethelwe ANC SACP yonke alliance ibizwa celebrate lelo suku sithi hamba kahle eqhawe lethu hamba kahle emagaleni. Ukukhulu ukuzethoba emndenini wakhe nabo bonke amamazini nabo bonke abalandeli bakhongolo sithi ahlangane ngahlanga ngeqhawe lethu engathi ngatholela imiqhawe nje basilana ezifana njengayo. Sithi ke ukhomanda wethu baba Mtshali ulibambile iqhaza elikhulu emzabalazweni wenkululeko. Yilala kahle Magalela, lale kahle.